Azange yazi bekuthiwa hotspot ngothando. Cha. Every time i-hotspot ikhona, isenzondweni, ikuyi-attitude, ikuma-naysayers. Ngeke nje ku-hotspot uthando. Ajazi ngenxa ukuthi mama uNkosi uyakuthanda ubaba uNxumalo. Nami sengivele ngakuthanda. Ngeke. Kumele kube ne-issue. Umntana abantu ubufika ahlale lapha yethu ekuthiwa une-pride kabi. Nalo hotspot. Seyoba u6. Ba hotspot ingane yabantu efika ihlale yethu le kuthiwa inani. Hla ingane yabantu iqala iveza ukuthi this is me. Hayibo yazi. Yazi umuntu bengacabanga ukuthi nje. Umbuzo uthi izinto ezinjalo zifunani endlini kaThixo? Such character. Ifunani endlini kaThixo? It's a sign yokuthi sihuba ihubo laseJerusalema but siseseBhabhiloni. It's a sign. It's a sign. Ngicela uyibambe le. Awukwazi ukukhula ekukholweni kodwa i-character yakhe ingasetshenzwa. Uyibambe nje. I-purpose yokusetshenzwa kokukholwa, kokukhuliswa kokukholwa kwakho. It is so that your character can be worked. Ibe ne-progression i-character yakho. Makusetshenzwa i-character yakho kumele wazi ukuthi it has to do with growth in faith. Then uzoba right. Uzoba right. Angijwayele iBhayibheli nje malikhuluma ngama-tongues. Lithi okhuluma ngezilimi uzakha. So how do you increase kuma-tongues but uhlaza? Khuluma ngezilimi ezintsha after every 2 months but no improvement. Angithi wenze njani? Uzakha. Manje kuphi lokuzakha? Come on class. Sirelaxile liyani izulu. Ikuphi lokuzakha? Last month, okay, shit, I know. Kodwa still inhliziyo lokhu igobe njengekwali kulo muntu. After a month, okay, siyanyuka mos. Siyanyuka mos. But not to observe a character. It's stationary, the character indawo. Hayi, after 3 months, who say hey, he hey ha. Ziyanyuka. Uyalila manje kwamoya. But the character anishe emva kwami. Othandaza ngezilimi uzakha yena. Shothi umsebenzi wama-tongues, it's not only to speak mysteries, but it also has to do with forming after the image of the Son, Christ Jesus. You become humble. Besibesho uthi wayengenje nazi lo mzalwane. Shothi ukukholwa kuyasebenza. Bangaka abantu okushiwo kuba esikhathini samanje abazalwane? Very few, it's a remnant. Isikhathi esiningi makuthumza kuthiwa ngiyamazi emsebenzini. Angisho ukuthi emsebenzini iba yimvu makuthiwa uyisupervisor, angisho ukuthi ivumela abantu bakuxoxome ekhanda. Have authority. But leyo authority ayihambe nomusa. Even if you are correct harshly, but umuntu athi ezwa i-harshness kuwe at the same time uyalinambitha isithelo sothando mzalwane. Konke ngihlale ngibekisa ngayo. Ngithi uyakubona uma uholile uzizwa unamandla kangakanani. Ngikhumbula ngisahola nami hayi manje. Ngisasebenza. Uyezwa nje ngathi unganyusa namahlombe kancane. Naleli khande likuphatha njalo ukuvuke ngathi lilula nje. Depending idate yakho ke khona. Bese uyahamba uyalapha ePick n Pay. Yazi ePick n Pay.
uye lapha ePick n Pay or uye lapha eWoolies bese uthola iservice engekho sharp. You are born again. You are spirit filled. Angisakhuluma ngawe ngithi. You are born again. Number 2, you are what? You are spirit filled. Use Pick n Pay or ulapha eWoolies. Bese uthola iservice engekho right. Usuke kuphi umoya ongcwele? Ozokutshela lo muntu obebhayizela kanjena nje. Ushiya umyeni wakho ofaya embedeni. Wena bese uthini? Angithi uholile. Amandla ka 2 days. Bese uthini wena? Ngisho nina kuze kufika inyanga elandelayo ninemali khululekani. Khululekani. Ngeke ukhonze nompostoli ungabi namali khohle. Ngiqinisile bazalwane. Ngeke ukhonze nompostoli udlemse ungabi namali. Ihlala ikhona. Akusiwa amamiliyoni kodwa uyakuzwa ukuthi khona siyayiqhubha impilo liyofika inyanga elandelayo. Ngeke khohle. Now wena uthi usuka bese uthini ke ngicela imanager. And uMongcela akakutshela lo muntu le ndoda yakhe isigule almost a year and ayiqali manje i-written warning. Mawungafaka le uzoxoshwa. Ngihlale ngenza lowo mzampulo. Ithi sixoshiwe ingane yabani ngelinye ilanga ibona iposta kumngani wakhe kanti ukhonza la. Angithi ubungqevu lapha. I'm not happy. I've been talking to her. Uzukhulume nesingisi ngithi mawuholile nje uba ubulungu nyana. I'm not happy ngeservice and ngimtshelile wavela wabuya nokunye cha ngiyabonga nje la ekhaya ngiyabonga. Ixoshwe ingane yabantu. Sitshela umngani wayo ezi yangibuyela mfowethu. Athi awoze enkonzweni yazi kunebandla ngapha. Kanti uMC ingene ingane yabantu kuse intercession. Kanti sazosukuma ingwenya la. Usoyabona kubaluleke ngani? To maintain i-character yobuzalwane no matter the situation. Maintain i-character yakho yobuzalwane, bomzalwane. Ngishuza ukuthi into iyacasula. Yehla. Ube nento ethi lo muntu engizodila ngaye ngelinye ilanga kuyokwenzeka ngishumayele phambi kwakhe. Umzalwane unomoya kaNkuluNkulu uyakwazi ukupick up ukuthi ngoba eclams kanje khona inkinga ekhona. Sometimes ngeke uyipick up ukuthi yini, but you will feel the Holy Spirit will speak to your feelings ukuthi kunenkinga ekhona. Uyamdinga umuntu azoxoxa naye. Elizwe umzalwane wangempela kuzomuzwe sethi nansi inamba yami mokungifonele sixoxe. Esithi ifaith ipurpose yokukhuliswa kokukholwa kwakho it is so that wakhiwe in i-character kuwe. Makwakhiwe i-character kuwe kukhula in kholwa. Ake sibuke lesifundiso sanamhlanje ke quickly bazalwane. Sizokhuluma about 3 dimensions to reach the full faith. Amazinga amathathu okumele uwahambe kuze ufinyelele ekukholweni okuphelele noma okuyikho. Ngiyaphinda futhi ngiyakholelwa kwi-practical faith.
So if sizoba ne-practical faith, we also need the practical teachings. Amen. Singavuthi nje sibusiseke. Na ngiyakholela ukuthi uma uwumzalwane ushunyayezwa. Lento kumele ikuchallenge kufela khona wazi ukuthi uma ngisuka la wazi ukuthi ngiyokwenzani mangisuka. Ungaphele ekutheni ngaze ngabusiseka. Uthi wena ayona ibinamandla. Yo. Futhi uyababa uphiwe mina ngimazi umuntu nje. Okay. Uthi weni. Hayi wazoyizwe cha. Uthi weni. Thank you Jesus. Sese right bazalwane. Ake sivulele le verse. Kunale ngoma manje sikancane. Ethi Hallelujah. Hallelujah. My Jesus is coming back again. Hallelujah. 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 Noma ngingakhuleka bazalwane, thina sishone without ama mic. Don't worry. Ake sishone sonke bazalwane. Is coming. Hallelujah. Yes. Hallelujah. My chief is coming back. Hallelujah. Hallelujah, my chief is come. Oh, basalwane. Hallelujah. Mighty Jesus. For the last time. Hallelujah. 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 My chief is come. Hey, bazalwane. Hey, bangcwele. Bazalwane benkosi. My chief is come. Hallelujah. Thiwa bonke abanethemba elinjalo ngilisilihlabelelayo. Thiwa ke bayazihlambulula, bayashiya zonke izono nemithwalo. Bonke abanethemba elinjalo. Le ngoma ithi nje ngesiHebheru in one word, Maranatha.
So besibheke ekhaya ngiyakutshela impela. Yosala ko. Yosala ko. Uyohamba nemisebenzi yokukholwa. Oh. Uyohamba nani la? Nemisebenzi yokukholwa. Uyohamba nemisebenzi yokukholwa. Imisebenzi yokukholwa ozofika uyipresente phambi kwakhe. Ukuze akhiphe igama elithi well done, my good and faithful servant. Uyopresenta ithalente lakho ukuthi ngalo ubuye nani. Yobingekho ichwechwe. I'm not speaking against ichwechwe, ngiyayithanda. Ngomhla ka7 ngiyacela impela ukuthi mase niyikhomba nithi bathi ngala yikho ichwechwe. Yabo? Ngala yikho intercession. Ngala akekho umpostoli. Into yala emhlabeni. Akho umprofeti nga. Yobe kufunakala ukuthi Dlamini ngethalente engunikelo nalompostoli ubuye nani. So may we work the works of faith. Oh Basalwan. May we work the works of what? Of faith. Now, there are 3 dimensions of faith. Amagxathu lawa esiwathathayo ukuze sifike la khona ukukholwa kwethu ukuqala kusebenza. Hallelujah. Ngicela ubhale phansi lokho. Ukuphila ngokukholwa kugcizelela noma living by faith, it's putting the emphasis ekutheni impilo, a righteous life, impilo engancikile emsebenzini esiyenzayo, but incike ekukholweni. Ngiyaphinda futhi, ukukholwa kuchaza ukuthi impilo yokulunga ayincikile ekutheni senzani imisebenzi emihle, but incike kuyizinga lethu lokukholwa. Makuthiwa a man is a righteous man, kuchaza ukuthi umuntu ophila ngani? Ngokukholwa. You can't be righteous because of your deeds. Ama deeds avezwa ukuthi uyindoda elungile, but ukwenza imisebenzi elungile akukwenzi ube ngolungile. Uba olungile ngenxa yokukholwa. Let me repeat this again. Ukuze kuthiwe you are a righteous man, akubukwa ukuthi wenzani, kubukwa ukukholwa. Ngoba le code yokulunga noma lemvelo yokulunga izalwa ukukholwa. Nikhona bazalwane? Sengithi kuwe ke, akusikho ukwenza imisebenzi elungile okwenza ulunge. Ukukholwa okukwenza wenze njani? Ulunga. Then as a result of ukulunga kwakho noma ukulunga okuphiwe, then bese kuba nemisebenzi ezofakazela ukulunga okukuwe. Akusikho ukupha abampofu okukwenza ulunge,
kodwa ukulunga kuwe okwenza ukwazi ukupha abampofu. In other words, asikho isenzo sakho ongasenza ukuze ube yinto. Uba yinto kuqala phambi kwaThixo bese wenza imisebenzi yalento owenziwe waba yiyo. It is a life of faith. Ngoba ingozi yokwenza into ungasiyo lento oyenzayo, time will test you. Ingakho Paul kuRomans 13 uthi noma nginganikela ngomzimba wami ukubushiswe ukuze kusindiswe abaningi, noma nginganikela abampofu, noma ngingenza, kodwa uma ngingenalo uthando, yabona ukuthi ezulwini akusikho ukwenza okudala inature, kudilwa nenature. Then bese kuthi le nature ke osuyenziwe waba yiyo kube yiyona eyenzayo. Umbona ngani umzalwane owenziwe esihlalweni akalawulwa ama-seasons ukuthi enze okulungile, ngoba lento ayisuki kuye. Even uthando labo alukho seasonal, it is permanent. Ngoba lento ayenzayo ayisuke emandleni akhe, wenziwe. Azone niyangizwa ngoba uyenziwa before wenze, awenzi kuze lento oyenza izokwenza. Ingakho sinabazalwane who fails under pressure, because uclaime i-character ngokuthi acabanga ukuthi ngokwenza lento ngizokwe umtshela ukuthi siyenziwa kuqala bese siyenza. Angeke uyenze imisebenzi yokulunga until wena qala ukulunga kube imvelo yakho. Ukuze noma bese bekubuza ukuthi how do you do it, izothi nika impendulo, it is by grace. It is by grace. Ngeke usho ukuthi yabona mfethu mangixoxela amafast ke i-trespasser leyo suka impela. Cabanga nje wathi uphuza utshwala uNkulunkulu wathi ukulunga kwami. Yabo. Njengamanje kunobrother odayisa ama-drugs, ushaya human trafficking. But ngoba uJesu ulengile esiphambanweni, ebhede njalo ukulunga kaThixo. Lokhu kulunga kaThixo kuyoba activated kuye the day ebhawa phambi kwesiphambano ethi uJesu inkosi. Njoba nje ngila sila endlini khona ogcatshwa izinqa kumanje, bobo lobo bomnyama kodwa uyini ukulunga kaNkulunkulu. The day ehlangana nesiphambano, this righteousness will be activated. Imagine ke saChairman mase kubuzwa sekuhamba iminyaka wenza ngani, esethi ya uthi nisebancane but sizoyixoxa nje awusho ukuthi ngenziwe. Ayibazane siyenziwa abafowethu kahleni siyenziwa. Then lento esiyenziwe bese kuba yiyona esiphushayo ukuthi sithele izithelo ezizo reflect ukwenziwa kwethu. That is why you must not fake inhliziyo enhle. Allow the Holy Spirit to form that heart in you. Ngoba already you are that. Ukuthi kudinga ukuthi kuqeqeshwe ngokuguqula isimo sengqondo. Ungakufake ukuba humble.
Siyabonga bakithi. Bazomama. Angentinyeli kodwa yabazi. Siyabonga makhosikazi. Siyabonga. Ngisho uhleko lakho ubontu wemama. Ngifice ekhaya. Yey! Uye. What do I uyimpe uye lo? Hayibo. From siyabonga. Yeah! The transition. Faker. Ngoba phela mawuthambile siyabonga. Nase enganeni mawusuthetha, hayibo angithandi le nto. Hayibo. Mina ngiyamshaya umuntu. Tell Makela, don't fake it. Yeah. Fana laba bona umzala bethu laba ngazathi umholi wabo wayene asthma, so ubethi mayeshumayela donsa umoya asho bayitshela ukuthi yabona mawuseva phansi kwendoda nogcobolayo ligcina bayitshela ukuthi le ndoda icotshiwe uthi ikhulume kanje. So every time benika iplatform ezweni uJehova wazi ukuthi ukushumayela lo ungayitshela uyi bena sekhaya masokhokha nonkosikazi wakho nkosikazi alizitiye ufaka ubisi thobisinkwa nepeanut butter. Amen. Bazalwane njalo egameni lika Jesu. Ngizonisukumisa. God bless you. Ngizonisukumisa. Tell makhelwane, don't fake this. Aze ngifuna ukudlula. Bazalwane ngicela ngaze nginisukumisa. Ayina izintshumayelo eshisa kanjani thinta kanti. Hallelujah. No mama bangamanqephe mabeshumayela. Khona mama bazukuthi lento abasuke beyenza ikona kushumayela. Yabo? Bazalwane. Mama ngithi bangcwe. Nomyeni wakho xoxa naye kanjalo phela. Baba, ngiyakuthanda. Wena wami. Aphinda umtshele, we don't fake it. Be you. Uyazwakala umuntu uthi mayeshumayele ethathwa isimishana sikamoya ongcwele uthi okay. Still usewuye siyezwa nethi sekhonto embamba hayi abanye ngakashisi lutho. Hawu aba kwenye indawo hawu incethiwa izobingelela ithathe imike angazi ngizokhuluma nobani la kodwa into engifuna nini kanjani sugibeleni leli yasho suligibela. Bazalwane, we don't fake it. Amen. Now I'm saying kuweke ukukholwa it produces a righteous life. Angithi bazalwane? Ngenxa yokukholwa wenziwa ukulunga. Funda masinyane chapter 5 verse 1 Romans quickly. Uthi ukuluphaka iphimbo kancane. Romans 5 verse 1. Romans chapter 5 verse 1. Uphunda ngesizulu angithi? Yes, shy. Ngakho lokhu
sesilungisisiwe ngokukholwa. Angithi uyabona? Sesenze njani bazalwane? Sesilungisisiwe ngamanye amazwi sesenziwe saba ukulunga kaNkulunkulu ngenxa yani yokukholwa. So our faith in Jesus, it produces a righteous life. Lento ukuthi ulungisisiwe ichaza ukuthi you have a right standing with God. Maye kubuka uNkulunkulu ayisekho into enixabanisayo. Kubeka Sinokuthula kukaNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. But yonke lento iqale kuphi? Ngikholiwe umlayezo kaKristu. Right? Now, Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2. Siyathemeleza nje kulento ethi ukulunga awukusebenzeli unikiwe kona. Bese kuthi lokulunga onikwe kona bese uthela ithelo zakho. Yamuzwa uJesu uthini? Uthi a bad tree will produce what? Bad fruits. But a good tree will produce good fruits. Usuyabona ukuthi isihlahla akusikho ukuthela ithelo ezinhle okusenza sibe sihle. Sithela ithelo ezinhle ngoba vele from its origin sinjani bazalwane? Sihle. It's a good tree. Uzokhathala la insindisweni uma ukufeka ukusizakala. Akufekwa ukusizakala la. Uyakhiwa ekulungeni oyikho. Bazalwane, lithi iBhayibheli uya justified angithi. Justification deals with the resurrection of the spirit. Then bese kungena lento okuthiwa i-sanctification, ukusindiswa komphefumulo. Lento oyiyo kwa spirit iyabuya izokwakhiwa manje step by step emphefumulweni wakho. Now that is why angeke ungizwe ngithi sibingeleli kanjalo awusho ukuthi etha. What ayibonga. Ngimfaka into angasiyo. Angidedela ukulunga kaNkulunkulu, ngidedela isifundiso nomoya ongcwele kuyisebenze isoul yakhe until azakwazi ukuthi ayibonge bazalwane. Kusuke from kuye manje. Ngoba no 8 akushiwo ukuthi uzokuvimba ukuthi ungene ezulwini. Mina ngeke ngize ngimparakile umuntu efonini ngamprofeti bese ngithi okay sure ube great sure. Then ufuna ukuthi amen alibonge sure. Bazalwane lithe iBhayibheli la kukhona umoya kaNkulunkulu kunani? Kunenkululeko. Eyani lenkululeko? Eyokuthi come as you are and allow the grace to build you gradually. Bazalwane ngicela ukukhuluma ngithi njengalokhu imvelo yokona ayifi kuwe instantly, ifa gradually. So while imvelo yakho yokona gradually every day ifa, kanjalo nemvelo yokulunga kuwe in your soul gradually mele yenze njani? Ivuswe. Ayibonga makhosikasha koshayimo. Kanti kuwe inature isathi sanibonani webafazi. Ayijabona. Angeke ukufake ezulwini, ngeke ukukhiphe ezulwini ukuthi utheni? Sanibonani webafazi, ni right in wentombo. Manje oba ufuna ukwathenga lamehlo ukuthi abantu babone. Ayibonge bangcwele. Awusembonga uThixo, khosha mama seka. Khona abantu wa that cycle angawubona umhlaba. Omunye ngamxhawula kwelinye iba. Ayibongwe ma.